Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile, wona wesondela. Sanibona South Africa nonke, umhlaba wonke, izizwe zonke. Nibingelelwa uMthembu ke, igama lakhe eluMadubula. Ngiyanithanda ke kakhulu, nani ngiyojabula mani ngithanda. Ngikhuluma ngenhlanhla, ngikhuluma ngokwakha imumzi, ngikhuluma ukuthi abantu baphumelele, ngikhuluma ngezinto ezinhle, abantu abafuna izinto ezinhle. Baba uMthembu ngoba nimbone emuhle nje, uyazenza izinto ezinhle. Uyabathanda abantu abafuna ukuphumelela empilweni. Uyathanda futhi kusasa uphinde uzobonga kaMthembu. Siyakwenzela ke into ongawuyifuna kwaMthembu. Kunalento ke Nkosi yami la emhlabeni. uMthembu kukwasikhemelele kodwa indawo ahlala kuyo kukwalulwane. Izwe lakaTembe ke lela noma la kwaMthembu. OMthembu ke lapha abaningi mawufuna ukuza kimi othi ngifuna kaMadubula etsheni elimnyama, uzothola mina ke lapho. Sokulekelela nangefoni, sokulekelela nangokukulanda. Uyaphumelela ke ukufika kwaMadubula. Uyaphumelela ngazo zonke izindlela ofuna ukusizakala ngazo. Ungawufuna isigubhu, ungawusifuna isigubhu, ufuna inhlanhla, ungawufunani nje ongakufuna, kaMadubula uzokuthola. Sikhanda nemizi ke yonakele, sikhanda nabantu abalahlekelwe, sibabuyise, sibuyisa ngisho kulahlekile, siyakubuyisa kaMadubula. Nongakonakele enhlanhleni yakho, uzalwa kwakho siyakubuyisa. Awutholi kumsebenzi, siyakulungisela. Ibhizinisi yakho ifile, siyayibuyisa. Kuningi esikwenzayo ke kwababa uMadubula. Singabonga kakhulu ke mani ngathatha nayi inamba, inamba kaMadubula ito 82 06 3 05 u3 no 4. Ngingakuthokozela ukushare nani, siphile nani, sihambisane nani. Nisakuhlela ukukhuluma nami, ngingakuthokozela kakhulu. Isikhathi engifoneleka ngaso ke ngiganiwe. Isikhathi engifoneleka ngaso ke ngiyacela ukuthi abantu bangiphumuze nami ngo8, ngoba nami ngo8 suka sekuyisikhathi sokuthi ngihlale nabantu abami nonkosikazi wami. Sihlale siphila. Uma ufika ekhaya ke uzomukeleka ngoba lapha ekhaya ngiganiwe. Nginomama okhona okusizayo, usiza omama. Omama mabanenkinga nje umama uyabasiza. Bazohamba nje bakhululekile. Siqale sixoxe nje nawe before sikhulume. KaMthembu nje ikhaya liphilayo, ikhaya linemfudumalo nje ufika kulo, ngoba sithanda abantu bazizwe, bangazizwa ukuthi bazosetshezwa, kodwa bazizwe ukuthi sesekhaya. Kungakho nje ngithi ukuba sekhakini isuka sofike kaMthembu. Uthi masophuma egethini kucabanga ekhakini, kodwa mawukaMthembu uyabona ukuthi sosekhaya lakini lesibili, ngoba ngiye ngithande kube kanjalo. Sibonisane ngayo yonke indlela esibonisana ngayo ezokwenza kodwa futhi ukuthi uphumelele. Ilokho ke nje engakuthokozela. Inamba kaMthembu ito 82 06 3 05 u3 no 4. Siyabonga kakhulu ke ukubambisana nani. Siyabonga. Abagulayo nabahluphekile, bebabasondela, sondela emkhunjini yalo yakhona. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile, wona wesondela. Yeyishide limhlophe uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Wona wesondela. emkhunjini kaNowa khona uzophila. Wamthwesa amandla ukusiza abantu abagulayo nabahluphekile. Nawe sondela emkhunjini kaNowa khona uzophila. Webabihamba lenqola, webabihamba lenqola, yeyigibela umkhumbi kaNowa, yeyigibela umkhumbi kaNowa, nawe sondela emkhunjini kaNowa khona uzophila. Khona lo muntu angeke ulenze lutho, isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa.